Olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele emizibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada soju ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngwamkele kwesinye isiqephu esimnandi sokhozi FM TV igama lami nguNeliswa Ngwacele. Njengoba ubona ke siphumile asikho ekhaya ama-Simon Mabunu Sabela Awards sobona everything ekhona kwi-film, television, abantu abakwazi ukulingisa nemfashion izobibuzwa khona la njengoba ubona nje abantu bedlula emva kwami kushiswa ingqephu uBlack and Gold. Excited ukubona ukuthi abantu basiphathele namhlanje. Asambeni siyobona ukuthi ezinye ingane zenzani. Igama lami nguNtokozo isibongo ngwakavilakazi nginominatiwe namhlanje kuma-Simon Mabunu Awards as a newcomer, best newcomer. Into engilindele kakhulu ebusukwini banamhlanje nje ukuthi sijabule mfowethu sibungaze mfowethu ukunominate nje kukodwa mfowethu kusho lukhulu mina sekuphelelisiwe ukuthi sobungaza nje amathalente oza kwethu mfowethu esinominatwe nabo nje umyalezo engawudlulisela kubona mfowethu abantu abanethalente elikhulu kakhulu mfowethu ngiyabahlonipha kakhulu abafowethu ngithi mina noma ngakuthiwa ubani mfowethu ubona ozogcina ithathile mfowethu kuyobuya ideserve le nomination mfowethu isho likhulu kumina mfowethu because lo mkhakha mfowethu wokulingisa umkhakha engiphila ngawo umkhakha engithanda kakhulu so usho ngaphezulu kokusho ngiyajabula kakhulu mfowethu ngizizwa ngithobekile nje ngokunominate bonga mina manje mfowethu. What's happening, everybody? My name is Kanyiso Makanyi. You probably know me from Uzalo, which is Unjeza. Right now, we're here in Durban. We're here to celebrate and honor some of the best KZN artists, some of the best filmmakers, some of the best makeup artists, some of the best directors and producers. And tonight is all about saying, hey, we see you, we honor you, and thank you so much for the hard work. The category that I'm looking forward to today is Best Actor. One of my colleagues, well, ex-colleagues, is nominated Kona, and 2 times, Wiseman Mube. That's it enough. Yazibonela nje fashion ibuzwa la ekhaya abantu bayacwebezela bahle. Ngiyabonga Neliswa wamuhle nawe. Ngiyabonga siswami. I'm here with Nomalanga, one of the MCs for today. No babe, she's the MC for tonight, the host. The one and only. Yebo, ngiyakuthanda lokho. Xoxele siswami abantu bengalindelani from today's program. Get us excited. Ave kokuningi esiniphathele kona namhlanje kodwa into ehamba phambili ukuthi sibona kude kumabona kude sixoxa indaba noma umlando ukuthi sivelaphi as iKZN TV and film industry nanokuthi siyapi and mabe ngikhuluma ngokuthi siyapi, we're using a lot of artificial intelligence namhlanje ngendlela engakaze ibonakale before, especially at an award ceremony, so I can't wait for you guys to see. Sijabule kakhulu, very excited. Talk to me ngale ngubo okwenzakalani, ithunga ubani ucabangeni? Yeah, so ngifonela umnganami orapele ngoduhle yabo bambiza ngenkosi ye-South African Coach Show la e-Africa ke kahle kahle. So ngamtshela ukuthi ngihost ama-Simon Mabunu Sabela Awards, ngicela unginikeze into ekhombisayo ukuthi ngiyaziqhenya ngemvelaphi yami as a KZN girl, ekhombisayo nokuthi ngiyawuthanda umzimba wami, ekhombisayo nokuthi you know ngiyayihlonipha i-theme kahle kahle you know kuba uBlack and Gold. So bathi okay ngizothatha indwangu ngihlanganise nobucwebe ngenza into emnandi. Lalela ihlangene indwangu, ngikufisela inhlanhla siswami. Have an amazing night. Ngiyabonga sisiNeliswa. Thank you so much. All right, and with another stunning lady for tonight. How are you? I'm doing well. How are you? I'm very well, thank you. Tell us which categories you nominated for. We are nominated for the new category, which is Best Reality Show of the Year.
Do you think you're going to win it? Oh, definitely. Who's more spicy than us? Real Housewives of Durban. The spiciest. Talk to me about your dress. It is stunning. Okay, so this dress is designed by Kireshan Chetty, an amazing designer from Pietermaritzburg. His brief was simple, Afrofuturistic. He took African song into movement, and this is what he created. Very stunning. Have a beautiful night and all the best. Thank you so much. Eduze kwami ngime nomama Simbi. Yasabona mama? Yebo sabona ikhosazane enhle. Ngiyazibongela ngathi wena imvunulo yakho nje ingubo yakho siyabona nobuhlalo buhle kakhulu yinhle ingubo yakho. Ngiyabonga kakhulu. Ikuphi ulindi? Ngile phela ukuthi nami yabona ngiqhamuke nobuhlalo bami nami nenhloko yami. Ngiyayithanda leyo. Ikuphi nje okulindele ukukubona namhlanje ebusuku? Ngifisa ukubona ama young actors. Ngibone indlela eseqhubeke ngayo ngoba phela thina sesikhulile. Indlela zethu esashutha ngazo zakudala manje izinto zamanje yabona ama technology yonke lezo zinto ngimisele nami ukuthi ngizobuka ngifunde ngifundayo. Ngijabulele kakhulu ukuthi umuntu engaqala naye uku-acta ukusebenza uMabhunu Sabela. Namhlanje nangizokwamukela indondo yakhe. Yabona into enjalo. Ngifisa ukuzwa nje amazakho kuwo wonke ama-actors obekhona siyazi khona abanovalo banominathiwe. Anginalo ulwazi kahle hle ukuthi obani abanominathiwe. Anginalo ulwazi ke. Kodwa ngifisela wonke umuntu ukuthi wonke umuntu awine. Ngibonge kakhulu mawube nobusuku obuhle. Ngiyabonga nami. Eduze kwami kume enye yama-nominees anamhlanje usisi wami uPhumzile Phuteng. Oqala nje awuvumuhle ngiqale lapho. Oh God, thank you so much. Thank you so much. That was the mission to, you know. Yes. Yeah. Usisi wami imaphi ama-categories that onominatele wona and uzizwa unjani? Khona ama-nerves khona ukwesaba or you confident uzohamba naye? Nginominated i-Best Actress in Film, and I'm so honored, and I can see now that my work is seen and recognized. So I'm so happy and ngizohamba nayo. Asithembe kunjalo. Sikubone ngale backstage usuyiphethe kanje sisi wami. Have a beautiful night. Ngiyabonga kakhulu. Thanks. All right, ngime nenye inominee ubonge sizwe Mhlongo bhuti wami. First off, wow, ngixoxele kale, what's this? Ngiyabonga, it was something to make the suits pop out more, yabona. Ngoba nobody's gonna go for this. But uyicabanga leyo lento yazi. Yeah. Akekho noyedwa. Which category are you nominated for? Nominated for the best newcomer actor, yeah. Uyalithemba, nervous, kuhamba kanjani? Not at all. Why would I be nervous? Nami ngigogugess I wouldn't be nervous. Yeah. All the best. Is this your family? Yes. Amazing, amazing, beautiful. All the best. Have a good night. Ngiyabonga. Yeah. Masekhona okhala banjena eduze ngeze njani wani ngangitshela ngale memo. Yes, oyitholanga sik-emailile kwenzeka kanjani kanti? Ladies nibahle kakhulu. Tell me namhlanje kuphi lindele ukubona namhlanje ebusuku? It's an absolute honor being here tonight. I am coming all the way from our Joburg offices because this is the biggest night in KZN, and more than anything, we take so much pride in just the legends that come from KZN. Oh, ngiyayithanda leyo. Any excitement nakwena? Awukuningi kumina kuyakujabulisa kakhulu to see abalingisi base KZN celebrated in this manner and platforms that give them a stage to really shine, because ama performers behind the scenes basebenza kanzima, basebenza kakhulu. So when we have one night like this where singababungaza sithi halala nenza umsebenzi omuhle, it's always an honor and it's always a pleasure. Well, very excited ladies. Nibe nobusuku obuhle ngiyabonga kakhulu. Thank you to the opposite. Thank you. My word. Listen, it took 3 queens to make this outfit. Ngixoxele ngalokho. I'm telling you. So this is Sis Portia, and then this is Zandi, and then there's Miss Kamala, who came up with the beats and all. Yes. Ngikhuluma nomvelo kaNgcobo from Uzalo ama-nominations galo ngixoxele nizizwa ninjani? Yimaphi ama-nominations? Are you nervous, excited? Hamba kanjani? Oh my goodness, the nerves, yes, they are there. And I'm nervous for my brother, Untokozo Mthembu. He's Sipo on the show, he's nominated, and I'm so excited for him. We are happy, and I'm most looking forward for the newcomer category. Literally, I cannot wait for that one. Simfisela
Sibongisela Inhlanhla, all the best. Thank you. Mama, thank you. So kume ubhuti wami ubandile Maphalala. I'm sure ema-screensini akho mawubuka Uzalo namanye ama-shows uyambona bhuti wami ngikubingelele ngixoxele namhlanje usuku akhona ama-nominations Ozalo ngibonile nizizwa ninjani likhona yini uvalo? Usazana ngeke lingabe bikho Uzalo. Uvalo mangabe usetweni kanje kodwa hopefully abafowethu laba banominatiwe bazophuma nayo ukuwina kwabo kuyobe kuletha injabulo kakhulu kuthina. Kujabula nathi mhlambi kupholindele kakhulu ukubona namhlanje ebusuku. Akukho kunye mntana umuntu ngaphandle kokuthi Uzalo luqoqe loke liqoqayo bese ke nenkosi yesizwe ubaba Nkunzi undaba ezitha naye khona la inominate khona ngiyafisa ukuthi naye inkosi yami iphakamise. Ngiyabona you representing na kuyingqephu awusipha something mos iCamera ikubone uthi usho kwashayela i-turn around ngizohlehla mina kubone kahle. Engingakusho nje ukuthi bathe ake ngibeke ugodo phansi bese ngifaka lokhu ngase ngithi ake sizame kwase kuzameka umzukulu wekamthikazi lothikazi intombi ihamba neso ihawule intombi zolo. Alright, eduze kwami sengime nomuntu ohlonipheke kakhulu ubaba uSiyabonga Shibe ongumunye umuntu who grooms italent yala kwaZulu Natal. Ufisa ukuza ukuthi ebusukwini obukanjena ubumqoka bawo to talent eKZN. Imqoka kakhulu ukubona ukuthi iya-recognize italent la ekhaya yikona kumqoka. I think iyona into ozogqugquzela abantu and then bazi ukuthi le industry sikuyona futhi it's business, not only a talent to showcase your talent but it's business at the end of the day. We need to invest in it. When I say that, as I run my workshop, so people they must know ukuthi kufanele ba invest in nurturing italent labo, making sure ukuthi you are able to move from one character to the next. Different characters, you need to invest in that, and obviously the productions as well, they need to invest in us, who are creating those stories, who are in front of camera, who are on stage. So yonke lento esiyenzayo is business. It's not only a talent, it's not a hobby. Abantu abaningi bathi hobby. I take offense to that because for me I treat it as a business. I treat it as my career. Yeah. Mhlawumbe message yakho konke ama-nominees akhona namhlanje, I'm sure khona ama-nerves khona basabayo. Ngithi nje abantu fanele nje bathi ukurelaxa, calm down. Uwinile akusho ukuthi wena ongawinanga kusho ukuthi you are less of a talent than lo munye umuntu owinile. Because we are all winners, that's why we are here. And people that dream to be here, they must know ukuthi the winning factor is to have a goal, have a passion and the love of the industry. Siyabonga kakhulu babe nokusokuhle. Thank you. Eduze kwami ngime nomndeni wakwaNgema, ndiyabona nje sibahle baswenkile kunjeya yangi. Sanibonani, ngifisa ukuza ukuthi nizwa ninjani nizelana emcimbini wefilm. Siyazi ukuthi bambonge Ngema ubehlonishwa kakhulu kule ndima. Sijabule kakhulu siwumndeni. Sibonge kakhulu kwi Simon Mabhunu sabela KZN Film and Television Awards. Sibonga kakhulu ukuthi sibe nani egameni lenqalabutho umbongeni Ngema. Kubonga thina ngifisela ubusuku obuhle and ngathi nje ninga-enjoy kakhulu. Siyabonga kakhulu man. Thank you. Ngimelana ngizothi ne-veteran of the arts bangabeka kanjalo uMamgcina Buhlophe. Ngikubingelele ngiphile kakhulu ngiyabonga. Siyajabula kakhulu ukubona ubusuku obukhulu kwi-film and television and the arts la eKZN. Mhlawumbe nje mawungasikhulumela ngobumqoka nanokukhula nje kwethalente la eNingizimu Afrika. Ngiyabonga kakhulu. Kuyangijabulisa ukubona ukukhula kwethalente uyishaya isikhongosini. Mawuthi khula ithalente ngiyababona abantu abancane bekhombisa iphiwo zabo abayinikezwe uNkulunkulu bebonisa ukuthi nami ngiyazama ngala izolo besiyobona ubani konje uSheris Gold besiyobona imovie yakhona. There were so few people and there were wonderful young actors and I'm hoping ukuthi abantu bazophuma emakhaya babone lamafilimu laba bangalindi izinsuku la kuthiwa sebegqamile sebedumile. Umuntu esazama ifilimu yakhe isaqala eyokuqala nqa simsupport ngoba into enkulu yamsana nokusupportana. So masihlangene namhlanje kuthiwa kuhlonishwa ingqalabutho Simon Mabhunu sabela ngimthande kanje lo baba lona uvela beyilanga lo muntu athi sabelani namathalente wenu kumele sisabele sizokhuthazana futhi sihloniphe abahamba ngaphambi kwethu kunesihloniphe abasilandelayo ngoba umuntu onethalente ehluphekile kusho ukuthi akadala ithalente. Thina siphuma ehluphekeni asifundi ngayo emaphepheni. Asifundi ngenhlupheko emaphepheni, siyayazi ukuthi injani kodwa uzimisela uyinikezele uthi noma usuwile usuku uyithintile uqhubeke. Usuku uyithintile uqhubeke futhi ungahamba uhleba ngamagama abanye abantu ukuthi uzibani lokho akwenzile kukuhle ngoba ngesikhathi usuke ezama kwatshekeka.
akekho umuntu ongalenzi futhi so asihloniphaneni bakwethu asithandaneni sijabulele insuku ezifana nalezi. Siyabonga kakhulu mabene ubusuku obuhle. Ngiyabonga kakhulu. Alright, eduze kwami ngime noMamdeli Malinga. Mawuthanda umkhokha nje uyamazi lo muntu ma congratulations okokuqala ama nominations. Much, thank you. Ngifisa ukuzwa how you feel about ukukhula kwe-story sakho umuntu othandwa kakhulu on screen and indaba yakho iyakhula emphakathini imizwa yakho imicabanga yakho with regards to that. I'm so happy. Sometimes it's unbelievable ukuthi wena wenza umsebenzi oyitshela ukuthi you're just doing your job and only to find that it's being received the way it does out there. And for me, abantu aba-important kakhulu ama-supporters. Ama-supporters kaMamzobe, ama-supporters womkhokha, because it's them who put me where I am today. You wouldn't interview me if it wasn't for them, giving so much support and so much love, and I love them. I'm sure nawe bayakuthanda. Wozamuhle ngixoxela afushane about i-outfit yakho. I-outfit yami i-wardrobe HOD yakwamkhokha uSylvia ehlangene ne-production. They decided ukuthi you know what, let's make this woman royalty and yeah, and I'm really happy. Kufanele umuhle kakhulu siyabonga mawube nobusuku obuhle. Ngiyabonga kakhulu. Yes. Alright ke omunye umuntu umqoqi weindondoko le last year sasibuka wena usibonga Valley of a Thousand Hills, very well created film. Siyanibongela namhlanje ngifisa ukuza ukuthi kupho kulindele ukubona ntambama. Namhlanje Nkosami ngizizwe ngijabule ngempela. I'm so ready to see wonke ama-artists amasha azobe ayaqoqa indondo nabo njengabe bangaqoqa last year. So yeah, I'm excited ukubona wonke amawina njalo namhlanje. Ngixoxele ngengubo yakho kuningi kuyenzeka yinhle kuyaqobezela ngalana ngixoxele ngayo ayithini ibrief yakho. Ibrief ke so ngithi namhlanje sonke nje sigqokele i-theme ye Afro futuristic me. So nami nje i-designer yami uzama uMina Tawo, that's the brand. Ngamtshela nje ngathi i-theme njengoba nje ngishilo i-Afro futuristic usisi nje naye wa deliveration ngoba nibona nani nje. This is the look. Stunning. Ngiyabonga kakhulu siswami benobusuku obuhle. Thank you, ngiyabonga kakhulu. Thank you. Manje simi nabadidiyela abakhulu abadidiyela yonke into nje oyaziyo oyibonayo njani ma? Ngiyaphila njani? Siyaphila ngixoxele imaphi ama-categories enominatele wona namhlanje. Mina namhlanje angizange as a nominee but as a guest speaker, not a guest speaker, a guest presenter actually. So yeah, this year I said it's for other people. It was last year was my year. This is for other people. Wavele waqoqa wonke. Alright, mhlambe nje ukunikeza umukele ekhaya i-idea of some of ama show noma ama productions okusebenze kuona. Sengenze more than 30 productions as uboni any company. Adlala ku Netflix, Showmax, Mzansi Magic, njenge Valley of a Thousand Hills. Yona wina ama awards amaningi last year ku Simon Mabhunu Sabela. Mhlambe nje message yakho to wonke ama actor, ama producer abafisa nokuphumelela ngelinye ilanga. This is not an easy industry. You have to keep pushing. Don't give up. We get a lot ama rejections amaningi, but it's not a reason why you need to give up. So yeah, don't take it easy. You get there eventually. Love it. Siyabonga kakhulu mawube nobusuku obuhle. So you're welcome. Duze kwami ngimene uSolofelo Maseko from Isphetho on E. All the way out of town wagibela ibhanoyi ezeThekwini. Yes. Ngixoxele siswami ikupho lindele ukubona namhlanje ebusuku. Listen, mina namhlanje vele ngizele ukuzoyigqobhoza. Angisho niyazi ukuthi eDurban kwenzakalani. Sigqobhoza waya. Mina ngizele ukuzosupporta, ngienjoye, ngibonane nabantu kube mnandi. And kuzoba mnandi. What are you most excited ukuyibona? I can't wait to see the host. I love Nomalanga. I love how Durban always uses their local talent for big platforms like this. I can't wait to see Best Actor. I can't wait to see Best Actress. So, fingers crossed for my faves. I'm not gonna say who, okay? My faves, I can't let it down. Ngiyabonga kakhulu sisamne. Thank you so much. Eduze kwami ngimene ubhuti wami uThobani Nzuza. Makuthiwe Futuristic African. Uyabona ukuthi uphume washisa ingqephu ubhuti wami yaphila. Ngiyaphila kakhulu njani sisi wami? Ngikhona ngixoxele nge-outfit yakho, ibrief yakho ibithini? Ileqedwe ngisho African money? Futuristic. Usuqedile ke. Ungangiqhathi nesingisi. Ngiyabukisani nabantu. Yabo ngibukisi nabantu. Ulindele namhlanje ebusuku. Namhlanje ngifuna ukubona abafowethu bewina. Nginabafowethu akade besebenza kuyiShaka Ilembe.
and they did very well. So namhlanje ngijabulile ukuthi banominatiwe bonke ngifuna babona bejabula nabo bewin. Ngiyathemba ukuthi bazobonakala ngiyabonga kakhulu budwa. Bonga mina. Duze kwami ngimose swami Hope Mvele. Favorite kuma screens ethu siswami kunjani? Ngiyaphila sona sabunjani? Ngiyaphila. Ngifisa ukuzwa ukuthi utheni ku designer ibrief yalokho ibithi. Ngithe ku designer yami uMoitino boutique kwala eThekwini ngifuna something African, something Zulu. Nguzulu ke lozamphawo yazi ke nawe. So bengifuna ama braids kakhulukazi. I love braids. So bengifuna headgear yami ibonakale konke nje nama pearls representing Africanism and all of these. So basically that's what I said. Ikupholindele ukubona namhlanje ngiyazi nawe uyimboni ye-arts and message nje to amanye ama-actor ama-colleague akho akhona lana namhlanje. Let's have fun. We're always working. Sisebenza kanzima zonke izinsuku. Sivuka ekseni sifuna ama-script. Sisebenza kunetha kunjani nina nibona sanibona i-end product. So ukuthi sibe la namhlanje sizobungaza nje umsebenzi wethu. Sidedela igazi namhlanje si-relax and have fun. That's all I'm going to say. Do we have fun ngiyabonga kakhulu siswami? Kakhulu. Ngime eduze wami nosiswami uNqobile eKhumalo. I'm sure nje iscreen sakho siyamthanda kakhulu lapho emakhaya. Siswami, good evening. Uphile kaphila? I'm very well, thank you. Nice to meet you, babe. Very excited. Fisa ukuzwa nje what your expectations namhlanje ebusuku are. Yini ojabulela ukuyibona? Honestly, most importantly, celebrating umsebenzi wabantu, guys. These people work so hard, long hours, you wait for months. A lot of the work is unseen, so to come here and dress up, swaggy makeup, bebahle, it's nice, guys. Every once in a while, it's nice. Kuhle kakhulu. Ngixoxela about your outfit. Yaze yayihle. Utheni ku designer? Yo, angishongo lutho, yazi umama muhlangene lento, like honestly, yeah. Wow, kudos to uma. Ukwenze nje wawusiso muhle. Siyabongela kakhulu. Ngiyabonga. Thank you so much. Have a good night. Thank you. Duze kwami kume usiswami uIvana Nowe Mseleku. Uyazibonela ke abantu baswenkile bahlangene ba together bayithembile ngama-award. Ngixoxele siswami mapha ama categories onominatele wona. Namhlanje nginominatwe for Best Actress and Best Newcomer. Ngiyaqhenya kakhulu ngalama nominations. Ngaba ukuthi uzowathatha umabili noma khona oyithemba phe kwenye. I don't want to say, you can't confirm. I'm alongside great actresses, so angazi. Well, sikufisela inhlanhla. Ngifisa ukuzwa nange-outfit yakho. Utheni ku design? Uthe nje udesigner ake ngihlanganise into emnandi bandla. Yahlangana. Siyabonga kakhulu siswami sikufisela inhlanhla ngathi ungawathola ama-awards. Thank you so much. Thank you. Wami sengime nabasekhaya manje Mrozari uyazibonela nje. Hayi bo Mroza maseninje kuthiwani? Hayi asathindeki. Ayazi awusakhona nokuthi hayibo uyena ngisebenza nesishera na i-mic. Thanda kakhulu ngoba abantu abasirate abasakazi bathi hayi voice for face for radio uyabona ke manje ukuthi ayikho leyo nto. Ngixoxele siswami presenter an award namhlanje ulindeleni kupholindele ukubona kumaciko wonke azobe khona namhlanje. Ngilindele injabulo enkulu Neliswa ngilindele ukubona abantu bejabulela umsebenzi abawenzile bewenza ngelikhulu isasasa abanye bengenazo ngisho izinsiza zokusebenza ukuze baqophe lokho abaqophayo kodwa bakwazi ukwenza. Engicabanga ukuthi bonke abathe baqokwa ingenxa ukuthi lukhulu abalenzayo umkhulu umsebenzi abawenzayo. Ngilindele ke nje ukuthi namhlanje wonke umuntu mephuma aphuma eyothi lokho engikuzuze la ngiyokutshala kakhulu nangaphandle. Duze kwami ngime noKhaya Dladla angene izibukeni ukuthi ninjani kuma-event. Wezamuhle ushani? Ngiyabonga kunjani wena? Ngiyaphila ngixoxele namhlanje event enkulu for amaciko ase-KZN. Ikuphi ojabulele kakhulu ukubona? Mina njengomuntu owabhekayo amaciko ngiumuntu osebenza as a casting director ayikho into engijabulisa njengokubona italent elisha. So namhlanje ngizobona abantu abasha esingabazi abanye bebeqala ukusebenza sebenominatiwe. So bonke labo bantu we get ubabona namhlanje sibamithe sikhulume nabo one by one. That is amazing. Ngifisa ukuzwa nge-outfit yakho utheni ku design ibrief ibithini? So okwesithathu nginominatwe le category batch. Yiphi yona? Yeah, best supporting actor and I've won it for the past 2 times. Ngithe nje kuyena ayazini enza ama stars align angicebezele angibe ile yanto engazibeki. So sihle masango ngihlanganisile. Ukwenzelile ubulungiswa hlanganise wahlangana the stars aya align. Have a good night. Thank you so much. Thank you. Bonela ke nawe base kunje mina ngazi ukuthi ngiqale ngapi njani.
Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngixoxele khona ama categories onominatele wona namhlanje. Nginominatele Best Support Actress and nominatele Chaka Ilembe. And uyasithemba mawubuka noma usanovalo kancane uthi eish ngase ngithole ngase ngayithola. I don't play that game. Ngimdala mntanami. I'm not saying I'm going to win it. If I do, I do. If I don't. But it has nothing to do with my emotions about it. It has everything to do with umsebenzi engiwenzile. Is it honored? Iyabonakala. Mawungabonakala it's okay. Sijabulela ababonakalile. Sikufisela inhlanhla ngathi ungahamba nayo. Ufisa ungixoxele nje nge-outfit yakho ayiviyile. Ngiyabonga i-outfit yami designwe uKhosi Mkhize from Flavors Boutique. She's based in Fourways. Untombazana yase KZN. Amantombazana yase KZN ke eGoli ayathandana. So we represent each other and that's who I'm wearing today. Thank you so much. Ube nobusuku obuhle. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. I guess sekumelana with the best student film ekade inikezwa iCypher. Gentlemen, nizizwa ninjani? Lalela sesikhuphukileke manje yabo manje iprice yami nje sinyukile kuba producer nje ningithinte lapha ko Instagram. Ubulindele ukuthola lo mkomelo? Lutho actually yes. Kahle bewuthiwa amafilimu yabo kade nginoma insikoni Hope neCypher. Bengithemba iHope kanjani. Kodwa ngoba vele sibona kude kumabona kude akhululeka iCypher nje ithathile. Mhlambe khona abantu abadlala indima uzikufikelani khona that you want to give a shout out to? Definitely uqala nje uma wami, my mother, for believing in me, for taking me through this journey of learning how to make films. I love her so much. Matthew Oscroft, my writer, my director, my brother, you are absolutely phenomenal. And Unorthodox Motion Media, nango omunye wabo la Unorthodox Motion Media, our company. Yeah, you guys outdid yourself, and this award is not just for me, it's for you. Siyanibongela simfisela inhlanhla niqhubeni phambili. Sengime nabawini bendodo, abawini noma kuthiwani abahambe nendondo, abaphumele abahlomulile. Abahlomule yasizwe isiZulu lesizulu sifika nje ngoba kuthiwa Best Zulu Film noma Best Zulu Video. Sababongela kakhulu. Ngizoqala ngawe bhuti wami ngixoxele nizizwa ninjani abaza abantu bakwazi uNatal siqaja kakhulu ngolimi lethu. Sijabule kakhulu ukuthi siyakwazi manje ukuthi sixoxe indaba zethu. I think lesi script ngathi before ngishoot I to change it ngasibhala ngesiZulu. Because I didn't ngangafuni ukuthi ngoba umthetho wala eMzansi nakwanye amazwe ukuthi funeka iscript sibhalwe ngesingisi ngoba abantu abahlolayo before sishuthwe funeka bakwazi to understand. I said no. Yashintsha sibhala ngesiZulu before kushuthwe so that ama actors will get the essence athole ingqikithi yombhalo ukuthi bekusukaphi. Mhlawumbe le story sisuka kokho kuba yakusazi funa bezwe leyo essence amagama asuka kubona ngoba ngeke ukuthi uhleka noma umamatheka ahlukile lawo magama but ashinto yodwa so ngizosho lelo gama elisuka enhlizweni so kumnandi ukuthi ukwazi ukubhala indaba ngolwimi lwakho ungatshelwa ukuthi ubhale kololimi ukuze umlingisi angaduki. That is what engayithola kakhulu kulelo nje kukathi shoota ifilm ukuthi it was a joy. Babejabule kabi amalingisi mebefika befika ubhalwe ngesizulu like oh my god they were so excited, some of them cried. Ngifisa ukuzwa ukuthi wazethemba ngesizulu noma abanye abantu babethi no mhlambe ibhala ngezinye ilimi zizwa kanjani manje looking back usubona ukuthi no man it was worth it ngayenza lento yenzeka. Ngazethemba ngesizulu because ugogo wami Malatha wayenesibiza no 3-4 asibiza sixoxele ngwane kanebusuku kwakuyileso sizulu leso
axoxe azanyakazisa izandla azasukuma agime ufuna agiye and I'll be in a trance ngibambe ngibona ukuthi ngibophekile lento engiyibonayo ngize ngincenge esegula ngithi ngizozixoxela indaba ebusuku. There were no televisions back then. She was my TV. I'm glad I listened to that. So I'm proud ukuthi ngalalela kathi exoxa nendlela enza ngayo nalezi zinto ongazi uyithola kwezinye izilimi outhmezi isho umuntu uzokhonta ethinta ngaphakathi emphefumulweni ethinta la phakathi nendawo kuwe. Siyanibongela kakhulu siswami khona amazwi nawo. Mina ngingathi nje what's yours will never miss you. Thank you. Okungobakho wakho siyanibongela kakhulu Sifihlahla nathi ngaqhubeka nje ngephambili siyabonga. Ayike useyitholile best up and coming ushilo vele wathi into yakhe le uzizwa njani? Too many emotions going through. Hey, too many things are going through my mind right now. Yes, I don't even know what I'm thinking about. But yeah. Banokuqala who came to your mind mawuthola le award? Baba, they were the one to push me to do this. I do director one footing. Baba, without him, I wouldn't have gotten this. He says that I'm the one who brought the film to life, but it's really him, to be honest. Without him, I wouldn't have gotten it. Put any other director and I wouldn't have gotten this award. Yeah. If you're cheating, do you see yourself continuing to grow in this industry? Of course I do. If I'm able to get this just by literally my first film. This Father's Day film was my first film. Not like it was my 100th, some people second, third. No, this was my first film. Siyabongela, all the best moving forward. Congratulations. Thank you very much. Thank you. All right, yeah, iwina ye best newcomer. I see light is a wab. Uzizwa njani? Ngiyakakazela right now. I am a little bit in disbelief and I'm very excited. Yeah. Ubulindele ukuthi uzoyithola le award? To be very honest, angicabanganga that far because isikhathini esiningi uzoyivela uyifakele anxiety lokucabanga ukuthi okay mhlambe wathi ngiprepare speech and then you prepare a speech and then ungawini and now you're disappointed. I was just ready to first of all enjoy whoever wins. This was more about the category for me than the person. I love that we have this category and I love the ladies that I'm nominated against. They are fantastic and I respect them. So whoever won was going to be a win. Mhlambe is there anyone odlala indima ubambe iqhaza ukuze ufike la osukhona manje ofuna umnika shout out? I want to say shout out to Masasa Mbangeni. Masasa Mbangeni, I love her so much. She is a fantastic actress. She is one of the actresses that got me to stand up. Ikakhulukazi ngoba ufana nami yabo ethatha amadakdindi ujwayele ukuthi mabuke TV wona mayele bonga kakhulu uzibona ukuthi ayixaphe TV mayele bona uzinyeke mina. So shout out to Masasa Mbangeni. When I saw her on Scandal, I was just like again I'm going there. Nobody can stop me. Siyakubongela siswami sikufisela inhlanhla uqhubekele phambili. Ngiyabonga sisizwa ngokuhle. Ngiyabonga nawe. Thank you. Ngimelana nobaba uZondi uMEC weEtha kuyintoze kakhulu babuthi sibe la nawe namhlanje. Mhlambe nje amazwi akho kumaciko onke eKwaZulu Natal kubusuku obukhulu ukubona obuhle la sikupha khona umsebenzi wabo. Sizobahalalisela sobethulela isiqhoko sithunwele lode. Empeleni bengigcizelela kade ngikhuluma lapha ukuthi amaciko nabadlali nabo bonke abenza ukuba labe sobahlonipha lapha namhlanje abenza ukuba sithokoze masibabukela emakhaya kuma television ethu ku bioscope nakonke nomabona kude noma ungakubiza uthini. Bonke laba bantu akusibo abadlali nje kuphela lapho kodwa thina njengomnyango obhekele ezomnotho banomnikelo omkhulu abawenzayo kwezomnotho ekuthuthukiseni kwezomnotho wesifundazwe saKwaZulu Natal. Siyabonga kakhulu baba, siyathemba ukuthi namazwi akho azobakhuthaza kakhulu. Mhlambe nje isifiso zakho mayelana nayo lemboni esikuyo yezamaciko. Isifiso sethu esikhulu ukuba abantu abanamakhono bangacashi baphumele obala. Okwesibili bese kuthi ke thina njengohulumeni nanjengomnyango sikwazi ukuba sibalethele insiza kusebenza ngoba siyazi ukuthi kabathatha indawo sibasiza ukuba baphumelele. Siyabonga kakhulu baba.
ngesikhathi sakho sikufisela ubusuku obuhle. Siyabonga kakhulu. Alright ke njengamanje ngimeduze kabhuti wami uGatsheni. I'm sure umuntu enihlale nimbone laphana emsakazweni. Bhuti wami ngikubingelele. Ngiyabonga ithuba elifana leli obengelayo ke uGatsheni. Ngicela masikane ngidabula lapho uphongolo entumbane kwenkundla. Uperformile namhlanje uzizwe unjani abantu bewuthokozela umculo wakho? Ngizwe ngijabule kakhulu ukubona abantu bakithi KZN akini South Africa nje. Ngijabulela umsebenzi engibenzela wona, so lokho kusho kukhulu kimi. Mhlambe nje kumqoka bama event bemicimbi efana nale kuthina ngoba siyabona ukuthi kuhlonishwa ithalente lamaciko ala KwaZulu-Natal. Kubaluleke kakhulu lokho ngoba kuyakwazi ukugqugquzela umuntu osemncane naye efise ukubamba iqhaza ukuba iciko elingalikhulu ngelinye ilanga, so lokho kusho kukhulu umphakathi wakithi eKZN. Sibonge kakhulu bhuti wami benobusuku obuhle. Ngibonga mithi baniphila. Thank you. Tuze kwami ngimeno bhuti wami uMelusiyeni. Halala ngiyakubona uphethe iaward mhlambe nje ukukhubuza umbukeli yipi category? Best Supporting Actor on Television in 2023 and 2024. Usizwe unjani ukuthola lo mkomelo? Yazi kahle mabebe igama lami angizwanga ukuqala. Sengibaliphinde kwesibili kwamanga ngithi hayibo bakhuluma ngami nabantu lami. Wethu ngithukile. Ngijabulile. Ngiyonke nje into. 25 years ngenza lo msebenzi lo. Ukuqala ngithole nomination. Nomination uqala bekuyimi. Ngiyakhunjuza ukuthi kahle hle ngilakufuna ngabe khona. Ngenza lento bethi ngabe ngayenza. Bengivuselelwa kahle hle ukuthi cha mfowethu siyobona umsebenzi wakho, siyabona amagalelo akho uhamba kahle, qhubeka ungaphela amandla. Siyakubona kakhulu kuma screens ethu esikhathini samanje. Ngicabanga ukuthi usibongile Ndledlamini, Smoke and Mirrors, and futhi sasikubona ushilo wa 25 years wenza lo msebenzi kusuka le emumva ko generations. Mhlawumbe uthini kumbukele ekhaya about ukwazi ukuqhubeka uphikelele netalento lakho ngisho kuthiwa kwenze njani? Aswalahli amathemba. Mawunephupho wena umuntu omusha, iphupho lakho ngicela ukuthi ulihloniphe. Ngicela ukuthi iphupho lakho ulwele ngoba once into wayiphupha awukwazi ukuthi ingafezeki uma ukuthi wena uyakholelwa kuyona. Siyakubongela kakhulu bhuti wami, sikufisela inhlanhla uqhubekele nje phambili. Bonga kakhulu. Thank you. Siyabonga. Eduze kwami ngimelo siswami uMamsilindile noDangala. Siyayibona ke indondo seyiphethe Best Supporting Actress in Television. Ma uzizwe unjani? Angibe ngijabulile mangisuka endlini angibatshelanga nasendlini ukuthi ngiyokwenzana eThekwini. I just said no, I'm going to Durban, I'm coming back tomorrow morning, and I packed things nje yabona mawuhlanganisa, and then mangifika la ehotela ngiyabona manje ukuthi onkosami ngikhohle isikhwama sami se-makeup ngiphethe esinye lesi esinalento engiyifunayo asikho, so I was like okay, what do I have in here? Ngathi some gold, ngathi ayike sizofaka sizoba i-golden statue, uyayibona leyo. So nento engiyigqokile I was like, you know what, mina ngiyathanda ukuba simple, so I'm like hey ngizozama ngibe simple because angifuni ukuba too much, ngizwa nobu too much, and ngiyathanda into mayenzeka engathi ngayazi ukuthi izokwenzeka. That's why right now like ngathi ngitande emoyeni. Yes, yazi ngifisa ukuzwa but ngijabulile kakhulu, ngijabulile because in 1989 mangiqala ukuthi ngithi ngifuna ukuyoba yi-actor, ngingazi nokuthi kahle ukuba yi-actor kahle kusho ukuthini, kodwa ngezwe ukuthi la ngaphakathi yami khona lento ethi ngifuna ukuba umlingisi, mhlawumbe ngiyibeke kanjalo. And there was a lady ababethi uMamthandi Zulu, and angazi ukuthi ngamthola kanjani, but ngamthola, ngamtshela ngathi mama nayinto engifuna ukuyenza, and shame wangisiza nokuthi ngaye eGoli kwabayilo mama wasihlanganisa noBragipo Gibson Kende. So it's been a long journey. It's been a long, guys, you have no idea, like I don't have words, honestly, as much as I'm trying to come up with things to say and words, like I don't have words, like this means a lot.
ucolleague wakho uyeni we just spoke with him naye uthole best actor sabona ukuthi hey lapha kusibongile ndedlamini basupportana niyaqoqa. Yes, but le outlaws. I know but yes, I know ayisesupportana kaSibongile shem bangakutshela uSibongile besithi masoqala singena isini la I know ukuthi okay uDeliwe kufanele ke ayoba nonya kulengane bese ngithi sibo luyani unya lwami ke luzothi xaxa namhlanje ne ungathuki ke sithandwa sami kuseyimi uMamsli. Yes, just to make her comfortable ukuthi oh Nkosi yami ngabe nonya useba nonya kimi noma usibongile noma kuluyanda yabona leyo so besupportana kakhulu shem besupport that's the best show I think on screen at the moment, not that because I'm in it because it's the best show serious everyone usebenzile everyone wazimisela ukuthi ama characters sisebenze kanzima kabi sorry Sithando yazi ukuhlala eJoburg uhlanganisa ama languages ayi100 sisebenze kanzima kabi ukuhlanganisa ama characters and to bring them to life and to see them on screen bona abantu bewa enjoy it means a lot to us. Sibonge kakhulu masikufisela ubusuku obuhle. Thank you so much. Sengime nama winners best KZN reality show uMaka Chicken Galana no Chicken ngizoqala ngomani sizweni njani? Hayi khona kuyathusa kodwa sijabulile phela. With the set? Hayi angikhona. I feel like ngisazovuka mhlawumbe. I can't believe it. Mhlawumbe angena isixoxele okokuqala le awards ikhona kuma Simon Mabhunu Sabela Film and Television Awards and yaqala yawina yinina mhlawumbe obani abade niqhudelana nabo lindelile yini ukuthi kuzowina nini? Hayi mina nje ngiyajwayeza ukungaqhudelani ngoba vele njengoba iwinwe ithina kahle kahle yethu sonke siyasijabulisa nje ukuthi ke isezandleni zethu so bagcinela laba abanye kodwa izohlala kunina yes, of course. I absolutely love that. Sikubone futhi nakwamanye ama-soapie uvela lapha nalapha ngempela wawucabangela ukuthi nawe uzoba featured kuma screens ube i-actor noma nje kuyenze kuvela? Well, I've always had a dream samncane ukuthi ke AI iqhabandla ngingayibona ukuthi kuzofezeka then uNkulunkulu uhambela kuChicken ukuthi alenze lelo phupho kufezeke but nje bengihlale ngifisa ngize ngi-actor ngedomba kwenje ekhaya ngihlale izindlu yeah. Chicken ikuphi okuzayo next singalindelani kunini? Ikusasa silazi lazo uNkulunkulu. Lazo uNkulunkulu. Kodwa definitely season 2 did very well and definitely we're coming back for season 3 kumele. Injalo nje ngiyanibongela nginifisela nenhlanhla ngase ngaqhubeka nje niphambili. Amen. Mamsinte asasilana sasiphethe i-Lifetime Achievement Award. Siyaziqhenya ngawe uzizwa njani? Ngijabule ngathi umntwana omncane. Uyazi kuzo zonke izinto ezake zenzeka kimi ezimnandi. Ngathi la esengivale uyavala ke manje la. Yabona makuthiwa save the best. Le ngixoxele mhlawumbe kafushane nje ngomlando wakho ungena kule industry, your experiences, your highs, your lows. Ngingene mina film industry 1974 but ngangibuya direct ku Miss World eLondon ngaleso sikhathi so ngicasta uyu Mabhunu ngangiqala uku-act kodwa into engayi-enjoy leyo yabona ngakuthanda kodwa mangicompare isikhathi samanje nesethu kunomehluko omkhulu thina besi actela sometimes actor ngaphandle sometimes actor ngaphakathi studio and kwakunzima nje kakhulu angazi ngayichaza kanjani kodwa iyasifundisa ukubekezela iyasifundisa to be a hard worker yabona izinto njengalezo nescript kufanele ungalali usifunde ngempela ayikho le ndaba cut uyashutha futhi thina nje kwakuthiwa like ufike usazi iscript sakho yeah. Mhlawumbe yini egqamela kakhulu kwi-career yakho yoku-actor into nje i-highlight ongasoze wayikhohlwa? Udeliwe
ngoba kuzokunamhlanje njengoba ngithi ngina 75 basangibiza ngoDeliwe okusho ukuthi waba ne-impact uDeliwe. And then neShaka Zulu, u-actor kuShaka Zulu nakhona kwaba yinto enkulu kabi kumina ngoba phela uShaka Zulu was international yabona. Then ngiyabona ke la amanye ke amancane and then umbango it took the car ngoba i-combination yami noThandaza as my daughter ungathi ifundisa abantu izinto eziningi mangihlangana even young girls bathi mama siyabonga ngendlela ofundisa ngayo uThandaza nami ufanele usungifundisile izinto ezimbe bengizenza ekhaya angisazenzi ngeke ngizibuza ukuthi if uThandaza ukwazi ukulalela umawami mina ngubani ongalalela umawami. So umbango was not just a drama or a movie. Ibifundisa abadala nabancane. Mhlawumbe nje amazwe akho any advice komanye ama-actor asazongena kwimboni ukuthi nabo baphumelele njengoba nawe uphumelele? Into engayisho uma-actor lawa amancane lawa aqalayo nasebeqalile uku-actor nabafisa uku-actor ukuthi uma uzothatha le journey yoku-actor kufanele uyimisele uwazi ukuthi akusiyona into nje ohlala imnandi or uhlale nje uthola imali. Uvuka mhlawumbe ngoba 4 uye emsebenzini or ushutha kuze kube sebusuku or uyashutha ekuseni ukuze ugoduke ngakusasa ekhaya. So kufanele uyimisele and uthande umsebenzi wakho, uzithobe, ulalele, yabona okutshelayo ungasiyeli ukuthi ngeke ngitshele. Siyabonga kakhulu masiyakhalalisela sikufisela nje inhlanhla ukubekele phambili. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ne-industry, ngiyabonga nabantu uthando nje abangiphe lona uze kube namhlanje. Siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu. Nimelana nobhuti wami owine i-Best Actor Award Halala. Bhuti wami uThemkosi, uzizwa njani? Ngibonile nase stage bengi-speechless but i-reality manje yasenka ngiyajabula, ngijabule kakhulu. Inhliziyo yami ithokozile. Mhlambe obani obacabanga babambe iqhaza ukuthi wena uzufike kulesi sigaba? Baningi kakhulu njengayo Baba Simon Mabhutha, abantu abayiqala le ndima le ubaba lo baningi kakhulu angifuni ukuthi ngibale abanye into ngibayeka kodwa le industry vele siyifice thina babona nje basifika thina egoli eziKZN italent leseKZN iKZN iyahlonishwa ngenxa yama-veterans asuka la eKZN. Message yakho nje kwamanye ama-actor akhona lapha? Ama-actor asegoli hlonipha umuntu osebenzisana naye omncane omkhulu kodwa futhi akekho umuntu omncane ngoba ukuze kube khona i-actor lishayine kunomuntu oyi-extra i-background ezomenza ukuthi ishow ihambe kahle kuno-director kunombhali kunawo wonke umuntu. So asisebenzisane because ungathini ubuciko lakho i-art mhlaze kuyinto ukuthi sisebenzisane sibambele. Siyabonga kakhulu bhuti wami, sikufisela inhlanhla uqhubekele phambili. Thank you. Ayike usuhambe wabuya nayo Best Actress yekumamdeli Malinga. Halala sakubongela. Iyathusa lento. Ngiyabonga kakhulu. Uzizwa njani? Ngisathukile kona. But ngiyajabula ukuthi ekhaya where I come from ngiba recognized ngomsebenzi engikwenzayo. Ngempela manje ngifuna ukwenza more. Ngibabonisa izinto abangazazi. Lento iyakuboosta as an actor ukuthi usebenze more on your craft. Yeah. Uma ama-actress akhona eNingizimu Afrika ekakhulukazi eKwaZulu Natal ufisa ukuthini kona? Ngifisa ukuthi no matter how good you think you are but keep humble, ubekezele. I-industry yethu idinga ubekezela. I think wonke nje umkhakha because it's not your talent that put you where I am but it's your discipline. Siyabonga kakhulu Mahalala futhi ube nobusuku obuhle. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga.
lana ngime nama-winners e-Best Micro Budget Award. Sanibonani, ngiyanibongela. Nizizwa ninjani? Ngizoqala ngapha. Okay, uZamani Mthiyane babuye bengazi ngoZamani Mhlongo, ngiproducer ngi-writer under the production Sokhulu Film Production kwaSokhulu emakhaya under Mfolozi municipality uKing George District. So sijabule kakhulu nje ngokuthi sithole u-Best Micro Budget in Film. So kahle kahle okokuqala sinominatwa kwi-Simon Mabhunu Awards, but then sibuye naye award sibuyela naye emakhaya kwaSokhulu in rural areas. Halala siswami. Okhuluma usinokanda wakazikhali ngakusho ukuthi nje sijabule kakhulu and sijabule kakhulu futhi ngomsebenzi wethu siyaziqhenya. Yo angazi ngithina ngazi phela amagama. Ngibingelela igama lami nguThemba Ngathango. Siyabonga kakhulu ukusuka eRichards Bay ngokunominatewa kwethu kokuqala nqa. Siqala nokusubmita khona sikwazile ukuthola i-award yokuthi sikwazi ukwenza umsebenzi singenayo imali. Ngoba mabethi i-micro budget ithi wenza umsebenzi imali ingekho or imali incane. So siyabonga kakhulu, siyacela futhi ukuthi abantu bangakithi basemakhaya bengapheli amandla baqhubeke basize basupport bese sakho siyibona siyakude kakhulu ngendima le yefilimu emakhaya. Sisoka kwaSokhulu ngaphansi komasipala uMfolozi. Sibonge kakhulu, ngifisela inhlanhla niqhubekele nje nephambili. Siyabonga. Engangitshela khona nje siswami ukuthi next year sizobuya ngathi semvula next year. Siyabuya nje impela nje, siyabuya nje impela nje. Siyasha, siyabonga. Ngimelana nobhuti wami uAyanda Sithebe osebenzela i-Actor Spaces, abantu abaqeqesha ithalente, abantu abaningi la KwaZulu Natal. Ngifisa ukuzwa ukuthi ukubona ithalente lenu kuma screens abantu la abanye bethola idondo kunenza nizizwe ninjani? No, sizizwa very proud, because acting is not easy. It's a very difficult journey. So, you know, when we see people achieving their dreams, siyajabulisa kakhulu. So yeah, it's a beautiful night, and thank you to KZN to honoring a very difficult craft that we're in. Edurayo kuyenza, so siyabonga kakhulu. Mhlambe nje amazi akho kuma-actors asakhula asafisa nabo one day kufika ezingeni eliphezulu. Akukho lula, but I think the biggest thing is that we should never give up. Singapheli amandla. If into oyithandayo, into committed kuyo, ungapheli amandla, just keep going. Siyabonga kakhulu bhuti wami, ube nobusuku obuhle. Thank you. Eduze wami ngimene ubhuti wami uNtando Zondi onominathiwe kuma categories cabanga ukuthi amabili akade ekhona lana namhlanje iyodwa. Ngifisa ukuzwa ukuthi uzizwa unjani bhuti wami, sometimes mawenza umsebenzi ungazi noma ithalente lakho liyabonakala yini, liyakwenza udangale, but namhlanje siya recognize ama-talent ahlukahlukene. No, ngijabule kakhulu ngale nominee and ngibonga kakhulu nje from the deep of my heart ukuthi ngikwazile ukuthi be-recognize ithalente lami as i-KZN, as i-Simon Sabela Awards. Bekwazi ukuthi bengibize as one of abantu abanominathiwe. Ngiyajabula kakhulu and ngiyalibonga lethuba. Mhlambe ikusasa lakho ubona libhekephi, uyaqhubeka kule mboni, ayu-encourage ama-aspirations akho, iy'fiso zakho zekusasa zithini? Yeah, kona it's not easy kule industry, but ngibona ngiqhubeka ngenxa yokuthi khona lento engaphakathi engidrivayo which I can't control noma engakwazi ukuyilimita. So definitely for sure sazoqhubeka and make more good things and movies, whatever it is. Yeah. Siyabonga kakhulu bhuti wami, sikufisela inhlanhla engathi ungaqhubeka uthola ama-nominations nama-awards nakho konke nje okuhle. Yeah, ngiyabonga kakhulu nami. Thank you. Again, now I'm here with the team of winners, clearly, who've won at least 4 awards tonight, right? How are you guys feeling? What's the energy like? No, we're buzzed. We didn't expect this. It's a great honor to get 4 nominations for our first feature film. What can I say? We're buzzed. Talk to me about these nominations. What were the categories? We were nominated in Best Director, Best Cinematography, Best Production Design, Best Lead Actress, Best Supporting Actor, and Best Feature Film. You are clearly the dream team. I want to know how you guys do it. Any advice for other productions out there? It's just light work, man. You must just always work with the team that you love and that you're able to create magic with. It was a family for the most part, you know. It didn't feel like work ever. We poured our hearts out, and I think, you know, all these results are showing. I'm sure they are. Thank you so much, guys. Congratulations, and I wish you the best moving forward. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. I get Uzubona.
sibonele sasifike emaphethelweni eSimon Mabhunu Sabela Film and Television Awards khona abaziqoqele izindondo nominees nani siyanhalalisela laba bangawinanga ingephu uyibonile kuningi okuhle akade kwenzeka la namhlanje ebusuku sibona kwena mbukele ekhaya ukuthi udlale nathi kuze kube isikhathi samanje asiphinde sihlangane na kanjani ku Khosi FM TV.